Ngikubingelela mbukela lapho ngasekhaya ubingelela Sitetelege intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zensango. Kade yagcinana kodwa namhlanje ngithi angibuyanga ngigalelekile. Namhlanje ke sibhalelwe intokazi amahle uthi ngithathe Sitetelege usambe sebhamshela ngifisa ukuyobuka uma wami eziqini zamehlo ngifisa ngiphendule angitshela ukuthi kwenzakaleni yini le yadala ukuthi kwenzeke lesizathu lento eyenzekile kwenzeke lenkinga eyenzekile kuze kube silapha namhlanje asazi ukuthi iyozala nkomoni kodwa engikwaziyo ayeye Masibiya nangu Sitetelege asambe mbukele. Sanibonani babukeli beStetelege Media. Igama lami ngo-Amahle ngibhalele iStetelege Media namhlanje ukuthi ngicela ukuthi singiphelezele ngofuna uma wami engingamazi. Kunemibuzo engifuna ukuthi ngiyibuze yena mhlambe ngizokwazi ukuthi ngiphenduleke kuyona. Sengazi ukuthi uhambo lami lingaba nempumelelo futhi ngihambe kahle nale mibuzo le kade ngiyidinga ngikwazi ukuthi ngiyithole. Ngiyabonga. Ngizokubiza-ke Amahle mase sidinga. Okay, ngicela nje usale la kwamanje sizozama ukukhuluma nawe kuqala. Ngibhalela kahle sicela. Koko. Unjani sisi? Cha usonele ngapha mama. Sanibona. Uyaphila? Unjani? Siyaphila. Ukhona mama? Ukhona ungala erandini. Okay. Ngizocela ungicelele yena. Banakazi. Banakazi. Khona bacelayo la ngaphandle. Angazi yazi. No. Ungibizela baba amakhamera. Sawubona mama. Kwenze njani? Uyaphila sithanda? Ngazohlaselwa isekho impilo mangihlasela. Cha, asikuhlaselanga. Kwenze njani? Kunodaba nje sifisa ukulikhuluma. Olwani lolu daba olungiphathele laba abantu ohamba nabo? Cha ngicela ungabasabi ke labo ungabethuki. Ngeke ngize ngingabasabi laba bantu. Okay ke mawami. Igama lami nguStetelege ngwakwaNdlovu Isibongo. Ngisuka ngaphansi kweStetelege Media uhleli ingonyuluka. Kunomuntu osibhalele othi ucela ukukhuluma nawe noma ofisa ukuba nemibuzo akubuze yona impendulo ngayithola kuwena. Imibuzo bikade kanjani leyo mbuzo? Okay, angikwazi ukukusho konke ngoba ngisamphandle nje. Ngicela ongcono usivumele sihlale phansi sikwazi ukukhuluma ke. Hayi angikwazi ukunivumela ukuthi nivele ningene nje kwami kanjalo nizongihlasela. Ake ngibize umphakathi, ake ngimemeze. Asizanga Kwenze njani? Asizanga ngokubi. Ungamemeza noma ngabe ubani osendlini uma kuukuthi uyasixwana noma uyasaba. Weyingane lapho. Noma ungasifaki ke endlini okungcono. Weyingane. Sihlala phansi. Naba abantu bengihlasele lapha ekhaya. Niyabazi nikani babona ninamafoni amakhulu? Naba bengihlasela abantu la ekhaya ngenze njani ngalaba bantu mina? Cha mama ngiyacela yehlisa umoya. Angizanga ngokuzo. Laba abathola igqongo ngoba ngababoni ngisho ubuso nje into engizoyenzana inkosi lena mina ngiyetsaba ukunifaka endlini ngoba nezosela abalibi nje nizongibulala. Okay. Yabona nje ngoba ngihamba nabo. Akekho noyedwa ophethe isikhali. Futhi akukho nokugodwa. Ngizoqonda ngani ngoba bebangaka nje. Akukho nokugodwa kuba bangakwenza khona. Ngicela nje ungithembe, uhlale nami phansi ukhulume nami. Ngiyazi ukuthi akulula ngoba sizanga sakhuluma, but sesisithi isikhathi ngifisa ukukubona. Ngizama futhi ukukucinga sengize ngakuthola namhlanje. Ngiyacela. Ngicela nje ungangixaya akukho lutho olube engizolwenza. Ngizocela nje ungihlalise phansi. Noma ungakhipha izitulo ke sihlale phandle anginankinga futhi nalokho. Kulungile ngena ngizokuthi ngoba ningihlasele nje ngizongenzani la ekhaya.
abahlali phansi labo ohamba nabo abakugadileyo bahlali phansi Cha ngeke beze bekwazi. yini bese beza ngasemva kwami Angeke beze bonje uzohlala kahle lapho bazoyimela lapha bamkhona akukho futhi lutho kuzokwenzeka kuwena ngiyakuthembisa. Ngiyacela nje ungamxwayisa xolisa ukuphazamise bese siyabona ukuthi ubuhle. ngiyadla nje impela ngiyafika ngiphuma ensimini ngiyalima mina ngilimela iy'ngane zami ngiyahluphekela mina Okay. Cha mama. ngizophazamisa ngoba into enizoyelapha nje ngiyani ukuthi ngizodini kimi ngiyeke bebhale kwamamide bebhalela ukuthi kube njani ubani nosehambe ngibhala kwamamide Inkinga akasakwazi ukungifonela eze lapha kimi ukuthi ngibhala kwamamide Okay. ngiyicala libomvu leli ngizongihlasela le ekhaya lutho mawami lutho. Asizanga noma asiqondile ukuthi ngizongikhushukela ushukela yazi ngizongikhushukela ushukela uma ngizofikelwa amakhamera ngempela emzini wendoda ngizofikelwa amakhamera ezongishutha kanjena lo mfana ngoba lo mfana engishutha nje engimelelanga nezintozeni zabelungu cha mama ngicela ulehlisa umoya ngiyacela. ngakusekho ukuhlisa umoya makunjena funa ingiyonibopha nje straight Kodwa sike sayizama indlela yokuthi nabo laba basemva kwami ngizwa bayangisinda ngiyabesaba sike sayizama indlela yokuxhumana nawe kodwa usinikanga ithuba lokuthi sikwazi ukukhuluma nawe sizibike ukuthi singobani bese sicela ukuza lapha awukwazanga ukuvuma ukuthi ukhulume nathi so isona sizathu-ke senza ukuthi uzusibone sesitheleka nje emzini wakho ngoba ocingweni ukhombisa ukuba nolaka futhi ingekho indlela besingenza ngayo ukuthi u-understande ukuthi kungani ngila ekhaya. Ngiyakucela Dr. Wehlisa umoya ngiyacela ukuze uzokwazi isizathu sokuthi kungani ngila ekhaya. Okay, udaba lukuthinta kakhulu noma olumayelana nawe, lumayelana nento eyenzekile empilweni yakho sakhula. Not manje but phambilini. Ngizothanda ukuthi kube khona imibuzo nyana engiyibuzayo kuwena ezokwenza ukuthi understand noma ngicaciseleke kangcono ngoba uyalwazi udaba ukuthi ngaso sonke isikhathi luhlezi luneyinhlangothi ezimbili. Lezo inhlangothi ezimbili zidinga ukuthi umuntu nomuntu ayikhulumele. eyenzeke empilweni yami ngisakhula wawukuphi wena ngane yami kwenzeka lento empilweni yami ngisakhula Yebo ngangingekho kodwa kunezinye zezinto ezingafihleki ezingakwazi futhi ukuthi ngoba ngangingekho mina kuyona angeke izivele ngelinye lamalanga. intombazane izongikhuphula ushukela nkulunkulu wami Okay ke sando sama ngithi uMasibili yebo nguMasibili oganela ekhaya. ogane kwaZondi Uphu baba ubaba akekho usematohweni yasebenza. yebo uyatohoza kulona imisebenzi utheni itoho nje uyatohoza ubaba Okay. Ukhona wena kuphela la ekhaya akekho mhlawumbe noma umama ezala. umama usowashona umamezala odadewabo bendoda sebagana ngisele nje nabashana laba bangale endlini lona nje nibuze kuye umshana ke lo ngisele naye Okay. Xa lesithando sami into ila. Kwenzakaleni kuwena phambilini ngo1996. Empilweni yakho nje yini le yenzeka noma isiphi lesisibusiso uNkulunkulu akupha sona? kwaze kwanzima ngoba ngempela ngoba ngikhala nje ngisho ngithi anginazi ngempela nginazi futhi okungisabisa tutu ilezi igoro hamba nazo zincima umphefumulo Manje awukwazi ukukhululeka ukhulume. angikwazi ukukhululeka futhi nawe ngisakusaba ngoba kahle angiqondi ukuthi kwenzakalani okwamanje Unabo abantwana mama? yebo nginabo Bangaki? bane Bakhona la ekhaya. yebo bakhona la ekhaya emshadweni wami Okay, awukazi ube nomntwana ngaphandle. angikazi ngibe nomntwana ngaphandle Wabathola nje la ekhaya kuphela. ngabathola la ekhaya Wawusushadile. ngase sengishadile sengila ekhaya Okay. Kuthanda ukuthi udidanyana ngoba umthombo wami othembekile uthi phambilini wena mawami uke wathola ingane. Kodwa leyo ngane engithola ukuthi awuyibali njengezingane zakho ngoba uthi wena uyitholela ekhaya ingane. ngiyitholela ekhaya ingane Ayikho enye wayithola ngapha. ayikho enye ngayithola la ekhaya lo mthombo othembekile uzongiqhatha nomndeni wami ngishadile mina la ekhaya akho ngane enye nalezi ingane zalapha ekhaya iphumaphi leyo ngane Okay. iphumaphi wentombazane leyo ngane Imake mawami ubani ubhekifa wakwamkhizi Sibongo uba nje mawuyaringa engqondweni yakho uyamazi umuntu obizwa ngalelo gama wakuleso Sibongo. angimazi Awumazi. ayamazi Okay. Akwazi Showe awukazi uthandana nomuntu waseShowe owubhekifa wakwamkhizi Sibongo. angaze Okay. Cha ukuthi ngiyaxakeka uma uyiphika yonke lento ngoba ubhekifa uyakwazi
uyazi futhi ukuthi wena naye naba nengane. Yashonaphi leyo ngane? Angakwazi ukuthi wena wenze njani ngengane ngoba uthi umfowenu wagcina semsabisa umezama ukulandelela umkhondo wokuthi iphi ingane yakhe. Wathi akaza zambone yena emagcekeni akini ezothi baba kodwa unesibindi sokufuna ingane yakhe. Angazi noma uyalwazi lolu daba. Wentombazane ngiyancane ukuthi uthathe laba abantu ofike nabo ungiphumele ungihambele ngoba uzongiphoqelela ngento ngempela engayazi. Angiphoqelele yabo ngikubuza. Ngikubuza nje kahle. Ngifuna ukuthi unginike izimpendulo futhi ngiyaqinisa indlela okumele unginike ngayo. Mina ngisho esenginolwazi lwakho. Unelungelo futhi lokuthi uphike uma ufuna ukuphika. Hayi angaze ngibe nengane. Angimazi kwalo Bhekifa. Mina ngathanda lo baba walezi ingane engihleli naye wangilobola ngashada ngoba ngihleli nje emzini wami. Ngihleli nalezi ingane. Yena nje mangathuzwa lento osuqhamuka nayo uthi usuyitolile. Kushuthi uphelile umuzi wami ngizochitha umuzi wami. Angithi ngizochitha umuzi wami. Leselo sami. Angithi uyazi ukuthi iqiniso hlezi linendlela yokuyikhipha. Uma kukuthi nje umuntu ufihla imfihlo, hlezi kunendlela yokuphuma iqiniso ukuthi liyiphumele. Ngisho ngathi wawusekho emhlabeni, but into nento oyenzayo empilweni ihlezi inendlela yokuthi ikhiphe uma wangayenza ngeqiniso. Ngikulalele wentombazana uze nendaba ngoba ngathi ukukhulu okuphethe, ukukhulu ongiphathele khona. Engikuzele Kodwa singaxabani. Okay. Kodwa singaxabani egcineni. Okay. Singaxabani. Okay. Ngoba manje lento ngizela naye ngizwa. Futhi ngeke ngize ngivume into engayazi. Ngoba ngikutshela ngithi lento angiyazi, kodwa lokho uyilandelele uyangiphoqa. Uyangiphoqa kahle kahle. Okay. Ngisuka le ungizele emzini wami. Uzongiphoqa. Ungihambela namadoda engawazi. Kumanje ngiyakhuluma, ngibhizi ngigadwe izingadlangadla zalezi izinto zeleshutha lezi eziphethe amanga lonke leli. Okay. Ngoba izwe libhilongile nje. Angiyamanga nje ngena nawo la endlini. Angisho ukuthi vuma, angisho ukuthi hayi. Okay, angikutshele nginakho ke ungasangiphenduli ngoba kusho ukuthi engiza nakho ngiza namanga. Mina ngitholile ukuthi wena unengane wayizale intombazane igama layo kuthiwa Amahle oyizale ngo1996. Wenza ngendlela owenza ngayo ke ukuthi ingane ungayivezi. Waqeda lapho wazogana la ekhaya. Mawufika la ekhaya wathola labantwana bathola la ekhaya. Kodwa wangaliveza iqiniso lokuthi uke waba nengane phambili. Ubhuti wakho kini uXolani uyena wasabisa ubaba wengane. Wathi unesibindi sokusuka la asuka khona engakazi eze emagcekeni akini ezothi baba kodwa ezofuna ingane angayazi noma angakazi ayenzele uthu. Wagcina semsabisa ngendlela yokuthi wagcina naye eqhela eyishoshele emuva lento. Uyazi ke wena sano sami ukuthi wayenze njani ingane. Angilwi futhi kuloko. Angikusoli, angikujudge okuyisinqumo sakho. Kodwa kumnandi ke namhlanje umuntu okuyena ongilethela ekhaya. Ukuthi ubhlungu ke lento siyikhuluma umyeni wakhe akekho. Umuntu ukuba yena lo myeni wami ukhona ngoba njengamanje nje ngisho ukuthi nizongishiya ngithule nizongibulala ngiphila nizongibela igodi. Nizongibela igodi ngempela ngoba phela manje le ndoda mingezwa lento eniyikhulumayo nje. Ngempela niyabona ukuthi umuzi wami uphelile. Okay. Imake mawami. Okubalekile kuwena njengamanje ukuthi kugcineke umuzi wakho. Kodwa awunandaba nalengane futhi owayilahla inezinyanga ezele. Ilokho oqonda ukungitshela khona. Nginendaba nengane. Oh, usuyayazi ingane manje. Okay, usuyayazi ingane manje. Ngiyehlisile umoya nginendaba nengane. Usuyayazi kodwa kwakungelula ukuthi ngiyiveze kulomyeni. Ngiyazi ukuthi ingane ngaba nayo. Kwadla ukuthi ngangisemncane nami ngangakwazi ukuphatha ingane. Pho kade uphikani sonke lesi sikhathi? Ukuthi lento isuke yangiqhamukela kabi ngoba ingiqhamukele kabi nje ngisemzini womuntu. Lento ingaziwa la ekhaya ngaze ngixoxele ngisho ikati la khona. Yeah. Kodwa sekufanele manje ukuthi ivele. Yilento ke manje esingenze ngathi umqondo wami uthande ngathi uyaphambana ngikhushukela oshukela. Imfihlo lento imfihlo kamakoti lezi iphayisi zokupheka imfihlo lento ngempela ngoba sithi isikhathi ngihleli nale ndoda yazi ukuthi asesisuya ke sando sami sibuyele la. Isiphi sizathu esenza ukuthi uzuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukunikisa ngengane ngoba singasho sithi waphisana ngayo. Isiphi sizathu esagcina senza ukuthi ufuna ukuphisana ngayo? Ngangemncane ngangeke ngikwazi ukuphatha ingane.
kunokuthi-ke ngiyikhiphe noma ngiyibulale ngalinda ngayizala ngayithatha ngafika kwezinye iy'teshi ngafika ethoyilethi ngayibambisa umama thizeni owayidayisa emnyango wawumuntu ongena ethoyilethi ngithe uma ngiphuma khona ngashaya ikhoni kwabo ukuhlukana kwami nengane yami ngoba angiyazi namanje futhi noma ingaqhamuka ngeke ngize ngiyikhombe kodwa khona ngiyazi ukuthi kwakuyingane yentombazane engangiyinikeza umama thizeni. Imaki yini le yenza ukuthi ingane uzungadecide ukuyisa kubo ngoba njengomuntu wesifazane kuyithiwa ingane yaziwa unina. Yini le yakuhlula wena ukuthi uyithathe okungcono uyise kubo ukunokuba ungaze uyinika umuntu ongamazi? Kangeke ngikwazi ukuyithatha ngiyise kubo ngesizathu sokuthi nakhona kuba kwayo sasilingana sizingane sobabili. Ngangokuthi mase ngiqhamuka nengane kubo ngazi ngeke ubone ngane kwayona ingane ngazini ngayo kwayona imvume ukuthi ngize ngibe nengane ngibe nekubone ngane leso sinqulo leso sibindi ngisithatha. Kwangiphoqa ukuthi angithathe lengane ngiyiphi umama lowo ngabaleka ke nayishiya. Ukube lo mama wayeyibulala lengane wawuyokwenza noma leminyaka emingako suyihlalile ungazi ukuthi ingane yakho ilala idleni igqokani iphila kanjani iyaphila yini noma ifile kuthini kuwena ububulala kanjani nje ubuthongo? Yini lebhlungu kangaka lo wababa noma lo wamuntu owawuthandana naye owayenza kuwena esingazi yenza ukuthi ingane yakhe ihamba intanda ingayo okungcono kubo wawungeke mhlawumbe uyinike ihlobo okungcono? Ngicela nje ukuxolisa lapho ngoba ngiveza ukuthi inkinga yami ngangisemncane so uma umncane ke nomqondo uyaphithana Uxolisa ukuthi umuntu lo. akubanga yinto leyo eyasheshe yangifikela ngaleso sikhathi kodwa nje kwangifikela ukuthi mina ngithatha ingane nginike imama. Kodwa usumdala ke usukhula uya ngokuya awusayihluphi ngokufuna umkhondo wayo ke? Angikwazanga ukuyihlupha ngokufuna umkhondo wayo ngoba sengithole ikhaya enemfudumalo ngoba ngithole ikhaya enemfudumalo nje vele sengikhohliwe leya ngane ngoba angiyazi noma isaphila noma isaphili kwakhona lokhu kuvela kwendaba izovela impela la ekhaya ngizwa kungivusela ushukela kakhulu ngathi ngolala esibhedlela. Unesibindi kodwa unesibindi umuntu wesifazane wenza into ebuhlungu kangaka kodwa egcineni unazo ezinye ingane oyifukamelayo ulale nazo wenze sure ukuthi zigqokile wenze sure ukuthi azinethi kodwa kube khona le iyodwa owayilahlela ngaphandle. Unesibindi sokuthi into eyibalekile empilweni yakho ukuthi wena uphila impilo engcono ulahla amathumba akho. Ntombazane ubuzo ngitshela ngengane noma ubuzo ngithethisa la ekhaya la? Angizange ukuzokuthethisa. Ubuzo ngitshela ngengane noma ubuzo ngithethisa? Angizange ukuthethisa. Uyabona ukuba uhamba nalezi igora zakho ubuzophuma uhlehla nyoka. Kodwa sikwazi ukulibalekela. Angithi manje sengiyakuchazela kodwa ubhizi utshethi nginesibindi. Uma uyingane uya ngokukhula ngoba ngiyitshela ngithi ngangitshela ukuthi nako leyo ngane ayisekho futhi angazi ukuthi kuphila impiloni nami sengithola impilo engcono engiyitshela ukuthi Kodwa phela awukwazi ukubhoka ngolawo ngoba nakho umuntu ekutshela iqiniso. Iqiniso kumele ubhekane nalo ngqo. Lento wayenza ayilunganga futhi iwubulwane. Iwukuba nenhliziyo yembi. Kwayena umyeni wakho angazi engathini uma engeza ukuthi ufihla imfihlo engaka owayenze enganeni ophila nayo impilo yakho yonke. Awucabangi le ndoda ukuthi mayizwa le ndaba izongixoshwa la ekhaya niyozongithatha niyoza namakhamera nizongithatha? Okubalekile wena kuwe ukuthi ugcine injabulo yakho ugcine ukuthembeka okungathembekile kumyeni wakho kodwa awunandaba nalengane. Kuyangithusa ke mawami ukuthi sengingasuka intombazane elingana nengane yakho izokutshela uburongo bakho namhlanje. Izokuvumisa amaphutha akho wenzile emntwaneni wakho. Bese ubona sengathi ukukudelela akusiyikho ukukudelela but okwenzile kuyisilonda esingeke sisaphole emntwaneni wakho. Amake ufuze ngaba akufuna ngisho ukufuna. Kuyangicaka ukuthi wena umuntu mayisuka ekutshela iqiniso uyubone sengathi uyakudelela noma uzobukisa ngawe. Yona lengane yiye ebhalele wena sisi. Yebo iyona ecele mina ukuthi angiyilethela ekhaya. Isaphila lengane. Ngifunele wena yebo iyaphila. Iphi pho yona? Ikhona ngihamba nayo. Ngilande. Hawu kodwa simakade. Ngilande. Hawu kodwa mgangathi ocwebileyo. Hawu kodwa simakade laze langishonela namhlanje.
ihamba nayo ingane yami. Samba nayo ma. Ngizoyibheka kanjani? Awukwazi kodwa ukuyibalekela inguna phakathi. Hlobo. Ngizoyibheka kanjani emva kwesikhathi eside kangaka? Ngizothini kuyona? Yona izothini? Izothi uma ngibheka ithini? Kudinga ukuthi kwesinye isikhathi Ngaze nganecala. kuyadinga ukuthi kwesinye isikhathi ubhekane namaphutha wakho owenzile empilweni, ubhekane nawo. Manje kusekho ukubuyela emuva, kodwa thina sizela ukuzokunika ukuthula. Ngaze nganecala ngoba lengane ngazi uzoyibhekela ubani Nkosi yami. Yehlisa nje umoya, zonke imibuzo efisa Kulungile ukukubuza lande. yona, yonke imibuzo efisa ukukubuza yona izokubuza bese uyayiphendula. Ngizoyibhekela ubani? Khona manje niphuma la ekhaya ngizothini? Ngizothi bekade kukanjani namakhamera? Ngoba baphumile omakhelwane bamile babuka. Nale ndoda Okay, hlala lapha tuzokuhambisisa. Okay. Amahle nangoma wakho. Uyena mama wakuzala lo. Sesambe samthola namhlanje. Uyabeka ngendlela abeka ngayo naye ukuthi isenzo sakhe wasenziswa yini. Yini eyadala ukuthi enze ngendlela enza ngayo. Kodwa ngeke ngize ngimkhulumele mina sisi. Kumele ayikhulumele yena. Ngoba amaphutha wenzile nje uyena hayi mina. Ngiyakuzwa mina bandla sisi futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi unginike leli thuba. Angazi ngambhekelo ba. Yabo nje manje ukuthi angihambele. Awu mntanami. Ungahamba Eh ungenza ngazi ukuthi uyangithanda manje. Musuwenza ngazi ukuthi uyangithanda. Musuwenza ngazi ukuthi uyangithanda. Musuwenza ngazi ukuthi uyangithanda. kodwa mntanami Awungithandi. Ngiyakthanda mntanami. Awungithandi. Ngibhekene naso. Ngoba ngishiye toilet. Unginikeza omunye umuntu. Ngobani? Okuyisimo. Shothi ngangiyiphutha wena. Songelona iphutha. Ngangiyiphutha wena. Lona iphutha mntanami. Wakhetha ukugaza ikhasi lezi imoto elana egcekeni. Uyangazi ukuthi ngiphelele kusiphisini. Angikwazi mntanami. Bawenzela yonke le nto ayenza. Wangishiya. Wangangazi ukuthi ngikhulisa ubani. Ubani ongishiya njani. Wangapha kwangazongibheka nje ungibheka. Namhlanje zothi uyangithanda. Yini othanda? Hayi muzokudlala ngami. Muzokudlala ngami. Awulazi wena uthanda. Yini uthanda? Yini uthanda? Isikhathi esingakanani? Ngineminyaka emingaki nje manje? Uyangazi ukuthi ngidlule entweni enjani? Uyangazi. Uthini unembezo uyalala uyavuka uyadla uyazi ukuthi nganeke idlana. Ngilalaphi ngiqokani? Uyangazi? Uyangazi yini? Ngiphendula usukukhala ngoba ngathi mina ngikhala mina ngizwala bonke ubuhlungu. Ngikhathazekile mina ngize ngicela usisiteteleke ngiphelezele ngizofunana nawe. Wena uyihlupha uhleli wena lokukhazi imonto right wena ojaka konke lo muzi lo ngokuthi ulahle ingane yakho. Phephisa sisihle simoya. Hayi ngeke wena ngeke ngiphinde kuxolele. Bengifuna ukuzokutshela emehlweni ukuthi angiwiyini angazi uyini kumina angazi. Sesiphephisa. Kodwa uyilutho la kumina. Bengifuna ukuzokutshela emehlweni. Unazo kodwa ingane. Ehlisa mama, ehlisa umoya ukuze sizokwazi ukukhuluma. Ayi. Ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ngiyazi imoya yeni phezulu futhi angeke ngize ngisho ukuthi akufanele ibe phezulu. Vele kuwo kokuqala nibonana emva kweminyaka engangale ningazani. Ziningi izinto endlule kuzo ezibhlungu kakhulukazi wena amahle ngiyazazi sisungixoxelile. Ziningi izinto ezibhlungu odlule kuzona engekho umama ukuza protect. Engekho ukukunikeza uthando. Into ebhlungu sisitetele kungiyintombazana. But ngiyacela Ngiyintombazana akangazi ngiyintombazana ukube nje ngimngaka ngahle nkulwa. Awazi
ukube nje nginothando angilwazi mina uthando lamama angilwazi kwalowo muntu owungishiye kuyena awumazi indlela onesibindi ngayo unesibindi man unesibindi yezwani unesibindi musu uyikhalisa la musu nje uyikhalisa ngizile thu nendoda yiphi indoda yakho kwaphe ngathi uhlele eceleni kwakho izamanyala akho owenza iyangazi khona mina usawayitshela ngami yema sesima umnika isikhathi naye ukuze akwazi ukuphendula ngoba yonke imibuzo oyibuzayo uma ungamnikeza ithuba lokuthi ayiphendulele angeke uzukwazi ukuza ukuthi ikona kuphi okwenzekile and kwenzeke ngoba ngasiphi isizathu umbuzo umnikeza ithuba lokuthi aphendule okwenzakalile ngasho noma yini ngingakuthiwa ngayiphi inhlamvu kukufanele isenze ngasenza ubhlungu kuyazwela kumina into engiyibongayo ukuthi ngoba ngiyakubona uyangibona ngiyaphila lokho engikubonayo uyangibona ngiyajabula uyajabula wawungishiyelani isiphi isizathu ngicongile nje isizathu esenza ukuthi uzungilahle ngimncane ongeke wena ukwazi ukuvuka nami ngangimncane kakhulu ngenza into zokuganga ngathola wena angangakwazi ukuthi ngizokuphatha kanjani ngakuthatha ngakushiya kwezinye iy'ndawo zey'teshi la wangishiya endaweni ey'teshi toilet uma ungena etoilet ngakushiya unesibindi umama unesibindi ma unesibindi yazi unesibindi uzusho uyasho yazi hayi bo uhlisa umoya ngiyazi ukuthi ngonile kuwena hayi yabo kube nalama-bodyguard akuba wekho hayi ngabe sengiqedile ngawe ngonile kakhulu ngiyazehlisa phambi kobuso bakho lona ngonile mntanami ngonile mntanami kumanje ngoba usuphakathi kwaleli gceke ngiyajabula noma kusazoba nzima ngoba kwababa kwakhona lo engishade naye angaze ngimtshele lutho ngawe angaze ngize ngikhulume lutho ngawe manje uma ucabanga ukuthi uma ngasathole ngale mfihlo enkulu kangaka usuyenzile angenze njani yena ngokucabanga uyongibona ngiwumbulala ukuthi nayisho ukuthi ngelinye ilanga ngiyombulala noma ngelinye Hayi, vele umbulala. kufanele ukuthi akubone kanjalo futhi ungeke uzumsole ngoba isenzo sakho sikhombisa ukungabi nawo unembeza futhi ungabi nalo uthando hayi umbulali wena wangibulala ngiphila nami ngiyaxolisa okay hayi bo asibuyele ukuthi ngiyaxolisa hayi Okay. uxolo lakho mina ngilamukeli uxolo lakho ngonile kakhulu ngilamukeli asibuyele kulena ke sisi yakho yesimo senhlalo la uphulele khona ukhula nesizathu sizigcine senza ukuthi uzufike namhlanje uthi ufuna uma wakho sizoyiqala nje emumva kancane bekunjani ukhula ngaphandle kwakho mama kubantu bebekukhulisa okuyibona wayekushiye kubona yini le babekutshela yona ukuthi yenzeka phakathi kwakho noma wakho okay sisitetele kunje ngiqala ekuqaleni besu3 ngumthetho yebo ngazi nje ukuthi uma wami lo ngihlala naye okay hayi shuthi sihambe isikhathi sihambe ngibona nami ukuthi phela yabo bengibona ngamehlo engane ngokuthi mhlawumbe abanye bathengelwa izinto eziright mina ngithengele mhlawumbe uthole ukuthi masithunywa mina kakhulu okay even ngisho kuna hlezi ngikhishwa mina kuthiwa ngihambe ngiyamakhelwane ngokwenza ukuthi yayibona leyo nto leyo ngakhula okay shuthi nginga-understand shuthi omakhelwane besho ukuthi wena awuzali uba yayibona leyo nto uphuma wakho yabona nginga-understand ngoba first ngisayingane ayingiye ngokukhulu even ngisho esikoleni mabebuza abantu ukuthi uphena uma wakho ama-meeting uma wakho angeze lo akafuni ungizela esikoleni lo mama lo ngihlala naye asafuni nje ungizela esikoleni hayi siqhubeke hayi ngihlale kusho ukuthi kuqhamuke udadewabo ezohlala la mayizohlala la nathi shuthi wayenakho ukuthi angangithandisisi ngendlela engangibona ngayo ngoba ehleze esho amagama angasile kumina okay engitshele ukuthi ngiyintandane mina ngatholwa ema-toilet njengangishilo kwena ukuthi ngakuthi uma wangilahle e-toilet okay ngatholakala e-toilet mina kahle mina ngiyive ezandlebe la ekhaya
lelo gama lelo langishaya ukuthi hawu kanjani ngikhuliswe yilo muntu lo. Yes, engakaze futhi nakutshela. Manje futhi mase kuthiwa ngiyivezandlebe futhi leyo nto ingiphathe kabuhlungu. Kuye ngokuya sithe sesibhala ama-exam ke a-matric. Yes. Matric wami ngawuphasa kanzima. Yes. Bengicinyelwa ngisho ugesi kuthi ugesi uyaphela. Ngithi ngiyazama ikhandlela licinywe nalikhandle ethiwa ngizoshisa umuzi. Khona nje kokunye la ngashawa khona ngiphumile ngiyami nganami ngofunda ngashawa kwathiwa ngibuye emadodeni. Ngashawa ngakhishela ngaphandle ngancisha ukudla. Sengiphiwa abantu ukudla, sengiphiwa abantu ingubo zokugqoka. Umngane wami nje ngimbonga kakhulu nje lo yamngane wami beumngane weqiniso. Ngobe bekwazi unginakekela even ngisho kubo bese befana nosisi bami khona. Okay, kushuthi lento le iqhubeke okay ke. Ngize ngibone ukuthi hayi mase ngifika eMavasithi into zami ayisahambi kahle. Yebo. Unayo iID certificate ushayeliwe ngaleso sikhathi. Anginalo njengamanje nje ngathi nginaso Kodwa kodwa asibizi isibongo sami. Okay. Yebo, hayi shuthi ngibuyele back to la ngangihlala khona. SengiseThekwini. Ngibuye ngizocela lo mama lo welokho engitshela ukuthi wena kahle kahle awuzala la. Ngihambe ngekuyena mangifika kuyena ngimcela ukuthi ngisacela engichazele ukuthi kwenzakalani. Hayi engichazele ke esho ukuthi la ngangihlala khona kahle ngangihlala kaNdlovu ngakhuliswa kaNdlovu. Okay. La ngangihlala khona kaNdlovu akukhona ekhaya. Yebo. Mina kahle kahle wafika nami umama walapho. Yebo. Wafika nami ngibovu. Ngibafike bangikhulisa ke. Nakhona ubaba lo walapho kulowo muzi lo kaNdlovu baba nezingxabano phakathi kwamama nobaba ukuthi shuthi wahamba wayongithola ngaphandle kwenye indoda. Base baxabana ngenxa yami. Okay, engichazele sonke leso story leso engitshela ukuthi angingeni walapha. Kodwa ake ngihambe ngiyabantu beZulu, ngiyabantu beZulu. Mangifika abantu beZulu ngoba ngiyabona ukuthi into zami ziyabheda vese. Yes. Bengitshele ukuthi hayi mina ngidinga nje isibongo sami nje straight ukuze into zami izovuleleka. Yingakho ngikhethe ukuthi namhlanje ngizofuna uma wami. Okay. Uphi umama lo okuyena ukukhulisile umama kaNdlovu? Washona kwaku August eshona. Okay, this year noma Last year. Yebo. Okay, washona. wase ugcina ususala ungasenaye futhi umama. Yebo. Kodwa still basakwamukela kulowo muzi lo noma isimo sesinjani manje esengasekho yena umuntu owayifike nawo. Ubaba wasekhaya ungithathisa njengengane. Inkinga ilo dadewabo lo ngoba ubaba akahlali lapha ya. Ufika njalo udadewabo kaMama. Ufika njalo. Yena umuntu ongenayo impatho. Yebo. Okay. Kuthini kuwe Masibiya nomama wami uma uzwa ukuthi ingane yakhe idlule ezimene ezingaka ezinzima kangaka ukhona wena uphila? Ubuhlungu kakhulu. Umqondo wami usaphethene ngathi ngikwelinye izwe. Kodwa njengakusho njengamanje mntanami ngiyaxolisa. Ngimbonga uNkulunkulu. Naleyo mama ophathile la kalele khona. uNkulunkulu ambusise. Okuningi ukuhamba kwesikhathi. Mangabe siya ngokuba kuzwana ngoba naye ngawubona umoya usophezulu. Sisazokwazana kancane. Uzobona ukuthi angiyena lo mama. Usuzomthanda yini manje mawami ngoba eqaleni awuzange umthande? Ngizomthanda ngoba Yini sizokwenza ukuthi umthande manje ungamthandanga eqaleni? usekhulile. Sengwakunzima Kunzima ukumphatha ngalesa sikhathi. Ngoba ubona ke wena ukuthi awukwazanga ukungiphatha lesa sikhathi. Okay. Manje usuzokwazi ukungiphatha? Asizokuphathana manje mntanami sesohlala phansi sibonisane. Okay, sibonisane indoda yakho iyazi ukuthi ngikhona. Ayazi. akazi. Uzothini kuyona? Ngoba phela nami ngiyafuna ukuba ingcenye yakho. Ekubhlungu usuzoba
Uzomamukela kanjani kulomuzi ofihle kuwo lemfihlo wayifihlela indoda yakho? Iyona izomamukela kanjani namhlanje esengidale ngakungakaze wayitshela ngaye esemncane noma eqala ukufika empilweni yakho? Ngizomamukela ngangcono bathana ikhona ube kukhuluma nje khona. Awucabangi yini ukuthi umshado wakho namhlanje emva kokuba kuphume nangu amahlo sengaphela? Uphelile futhi ngizokwehla ngenyuka nayo amahle entabeni. Okay, Nginemlahle kabili. Ngumlahle kabili namhlanje usungamkhetha namhla. Okay, lilonke nje ukuthi usungamkhetha amahle ukudlula umshado wakho makuwukuthi kumele ukhethe phakathi kwakho kokubili. Ngihlalile emshadweni ngabakhulisa abafowabo nodadewabo yena ngazi ngimkhulisa. Isikhathi sokuthi ngimuphe uthando. Hayi shuthi awubathanda bo. Ngenyuka nayo. Yazi awubathanda. Imali Wena ungashiya ubukhazikhazi lobuja afane nami. Ekhaya eya ngokuthi akamukeli inkulumo azobe seyithola. Ngizobona ukuthi ngishonaphi naye. Kodwa ngimbona enolaka kakhulu undodakazi Nele ngibe nolaka mina ngikuthembi mina yazi. into adlule kuzona nakumina kuyazwela. Okay. Kuhlungu kakhulu. le ntukuthelo nalenzondo. Isikhathi eside kangaka ngingahlali naye. Okay. Ngingazi ukuthi ulala endlini. Ngingazi ukuthi ugqokani. Ngizombona semdala kangaka. Lokho akushoyo. Yize kuhlala kabuhlungu. Kubuhlungu kufanele. Mina ngabe kuwena ngabe ngiyajabula. Hawu usungibona sengimngaka. Okay. Hayibo. Ukuthola lokho ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kini nobabili uma kufika ukungaboni ngasolinye lesi silonda sokulahlana senzondo ephakathi kwenu ngeke yini sinilimaza noma silimaza ubudlelwano benu ekuhambeni kwesikhathi? Sizosilimaza ngoba kwenzeka into encane ngi-understand. Mhlawumbe ngikazazi asho ukuthi ma why wenze kanje. Uzovela athi kufanele wenze kanje ngoba wangilahla. Mina ngicona ngathi wangikhipha hayi. Yabo indlela usizo usungithwalise lona. Ngathi mhlawumbe wangikhipha khona ukuthi nje angikazi ngaba khona empilweni yakho. Awungiboni futhi. Ngifisa ukubuya kule eyokuthi ungwakwamkhizi Sibongo esababa wakho ngempela. Angazi noma kuyiqiniso yini lokho ngoba nami ngisitholele khona neteam yami ngesikhathi sigubha sifuna ukuthola kabanzi ukuthi imvelaphi yakhe ingakuphi. Lokho kade ngikusho uyiqiniso kangakanani ukuthi ubaba wakhe ungokwamkhize eshowe? Kuyiqiniso ukulwa kwami icala lomphiko. Nanokuthi indlela engivelele ngayo le ndaba bengayilindele. Kwenzakalani vele phakathi kwakho nobaba uzungilahla ungangisi ingane kaBaba unokuthi ungishiye nabantu ongabazi. Kanti ngikwazi ukuhambisa kwababa wakho ngoba ngisho nje ngathi sasibancane ukuganga kwengane nami umqondo wawungakakhalipho ukuthi sengingathi makwenzeka ukuthi ngenza ukuthi kodwa into eyangifikela nje ukuthi okay sengizalile ingane ayaziwa umuntu angithathele ngane ngishiye lo mama ngibaleke. Okay, wayazi yini uma wakho ngokukhulelwa kwakhe ekhaya? Wayengazi uma. Wayengazi. Yebo. Beningahlali naye isikhathi eside? Bengingahlali naye isikhathi eside uma. Okay. Akekho nje umuntu owaziyo kini ukuthi wena waba nengane? Ukhona owaziyo ngebhadi udadewethu amsekho usewashona. Uyena umuntu engakwazi ukumbikela futhi obeyengibona ngikhulelwe ngoba nangesikhathi ngibeletha wayekhona. Okay. Sibuye kulena ke eya makufika uZondi lobola ekhaya. Ilobolo uchargewa according to ukuthi usunomntwana noma ulobolo. Kwakwazi ukuthi ngiyintombi nje nto. Wintombi nto walahla ingane. uZondi nje zaphelela. Umzimba vele wawuvela unawo usukhula. Nganginawo kodwa ke ungekho mngaka phela manje sekunokukhula ntanami sesembuziswa nawe ukuthi kuyenzeka thina abantu abanomzimba singabonakali noma sizithwele. Ngangabonakali ngoba ngangisitufuza lokho kushiwo yingane mazidlala kulamafoni zithi khona ositufuza ngangusitufuza nje kwakungabonakali ngoba naleyo ngane
kwagcwele nje lapha kwangezona lezi zisu zamanje seyiphuma zithi. Uyachaza. Okay. Uma-ke engathola uZondi namhlanje ukuthi waloboliswa noma walotsholiswa iy'tshiki noma umuntu ophelele, iy'nkomo zakhe zahambela umuntu ophelele, wena usunengane, angeke yini kususa inzondo noma kumlimaze ngaphakathi ngoba phela into enkulu le. Futhi akaze yini azathole yena asole ngesikhathi eqala nje ukubonana nawe ukuthi kahle kahle sekwamosheka lapha. Hey, Asiyeke. khona abantu besilisa Mina ngeke yazi ukuchaza yonke. sitekele Asiyeke. engibonayo manje akanalo iqiniso. Okay, asiyeke singasayithinti azisidingi lezo. Nansi ingane yakho mawami ngiyilethe kuwena ukuwe ukuthi wenze njani ukulungisa amaphutha akho. Kukuwe futhi ukuthi uyamtshela umyeni wakho ngesenzo sakho ngoba simficanga kube simficile naye bengizomdinga ehlale lapha phansi simtshele. Kukuwe futhi ukuthi uyayifihla okwesibili kuye noma uyamtshela ngoba thina sila ekhaya sizolipublisha lolu daba. Ekulipublisheni asilipublisheli ukuthi sifuna ukulimaza wena, kodwa sifuna ukuqwashisa umuntu odlulayo futhi enkingeni wena oyenzile ngale ngane. Omunye umuntu wayengayithatha le ngane le uqeda ukumnika yona othwala ngayo. Kwangenzeka noma yini enganeni okukhomba ukuthi ube nobudedengu, wakhombisa ungabi nandaba, wanenzondo, wangakhombisa ukuthi umuntu osebenza. Ngiyathuka ukuthi lezi ey'la egcekeni uyikhulise kanjani kodwa le wakwazi ukuyikhaphela. Ngoba yeyithanda. Mina akakazi nje angithanda. Ibhlungu lento yenzile. Ngoba yeyithanda. Kodwa-ke ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga ngoba impilo okungenzeka ukuba izonika ithuba lesibili namhlanje nobabili kwenzeke ngelinye ilanga nikuthole ejuleni kwey'nhliziyo zenu ukubambana nokubumbana nokufisa ukukhanda kabusha ubudlelwane benu, bese uyamtshela nomyeni wakho ukuthi wena nomntwana ngaphandle. Owami umsebenzi mina Siteteleko sengiwenzile, bengikulethela ingane yakho amahle, bengikulethela uma wakho ngakutholela yena njengosicelo sakho. Ngiyabonga manje sister. Esikuthembisa ukukwenza kuwena ukuthi sizokunika icounseling, sikweluleke ukwazi ukuphola, ubone impilo ngelinyiso, ukwazi futhi nokufunda ukumxolela. Noma singeke size sisho ukuthi into ezokwenzeka namhlanje, but ukufunde kancane kancane ukuthi umxolele ukuze impilo yakho izohamba kahle, uzoqhubeka nempilo nemibuzo obunayo ucabanga ukuthi iphelulekile namhlanje. Sizokululeka. Angeke mawami sithi kuwe sizokweluleka ngesenzo sakho owazenzela sona futhi uyithathele isinqumo. Eminyakeni eminingi senzekile wajika lapho futhi wangakhombisa ukuyisola, wangazama nemizamo yokufuna ingane yakho. Mina bandla Siteteleko ngicela ukubuza kuma ukuthi uphi ubaba? Washona? Usaphila? Wagcinani nje ukuxhumana naye? Wawuxhumana yini naye uze nje ushaya? Angikaze ngaxhumana naye, angimazi futhi noma usaphila noma amsekho. Hayi wena ma unesibindi yazi. Ukhona ubaba wakho uyaphila. Sizozama futhi indlela yokuthi sixhumanise naye, kodwa umuntu oqala bekuyena bese imdinga umama. Izwa nje ma, bengisengizofuna wena. Ngifuna ubaba. Ngoba uthando lababa ngiyadinga futhi labazali bami bo2. Izwa nje. Hayi unesibindi wena yazi. Unesibindi. Yazi wena ngomulala umuntu? Kodwa mntanami ukuzehlisa phambi kobuso bakho, ukuzehlisa kwami ingoba amaphutha ami ngiwabona. Shuthi noma sekubonile wawuyile ngane le ethanda ukukhazikhazi. Okuningi asingabe sisakulandela, asibheke phambili, sibambane mina nawe. Ngiyaxolisa, ngiyasithoba kuwena, ngimdala ngimngaka, ngilenzile iphutha ngoba ngihlungene nomuntu okubulalile. Kodwa ngiyabonga ukuthi ube nomqondo wokwazi ukuthi usukume ungibheke, uhlukumezekile ngiyakuzwa. Kodwa sisazohlala phansi ke sibe umndeni omusha, ke siqale impilo kabusha, ke sikiyeke okudala. Mntanami ngiyakuthembisa, ngizozama ngawo wonke amandla, ngiyaxolisa. Siyazi sisi ukuthi ngeke uzukuvume manje, kodwa ukuze nje siphothule yonke into njengamanje
angeke vele sithi ngixolele manje ngoba lolo xolo ngabe lungekho kodwa ngifisa ungasayikhandi lezi ilonda noma lempi ezothi nina nobabili nisale ningasaphindanga nakwazi ukuphinde nilungiselana izinto njengoba usho ukuthi into zakhe yahambi kahle ziyamdinga ke njengamanje ukuthi akusize akwazi ukuthi zilunge into zakho uyena umuntu ozokuintroduce ekhaya koma wakho kubo bonke abantu abakhona ukuze nesiyiphothule yonke lento sizoninika ithuba lokuthi nikwazi ukuqhubeka nitotobe lendlela nikwazi ukuthandana nibumbana okwethu thina njengesithetele Media ukunihlanganisa nokukutholela impendulo sekuphelele lapho kwanamhlanje. Hey bengifisa kodwa ngathi ngade nilandelela Nkosi yami bengifisa ngixolise nendlela enithele abantu abamangena nganithatha ngayo ngixolise ngani yami kakhulu bengifisa ukuthi ngathi nje kulendlela singasonke ngoba kunzima mangibheka undodakazi ngisaba ngisho kumbuka kodwa ke kufanele kulungile sizodama sikuxhuma nje mama sikuthinta kuze kusikwazi ukuthi sibone nobudlelwane benu ukuthi buyakhandeka yini okwamanje sesicela indlela siyabonga. Silibonile udaba lwabo kabanzi namhlanje bezibikela bechaza bekhiphelana ingonyuluka bebika nobuhlungu obuseyinhlizweni zabo amahleke namhlanje besibhalelo befisa ukuditshaniswa noma ukuhlanganiswa noma wakhe angamazi angakazi ambone lokhu wazalwa sithola ukuthi uma wakhe wamshiye nezinyanga ezelo okubhlungu kakhulu akamshiyi kwisihlobo noma kudade wabo noma kubo kwengane kodwa uqokela ukuyomshiya kumuntu angamazi angakazi wambona angazi nokuthi uzomthatha umntwana aphuma bhekephi naye ngenhlanhla kenkulu waba nenhlanhla amahle wakwazi ukuthola abantu abazomkhulisa abanothando abamfukamelile yebo zenzekile izinto ezenzekile ekhaya kodwa sibonga ukuthi bakwazi ukumnikeza impilo wakwazi ukuhlala ngaphansi kwekhaya wafana nengane yakhe wakhula okukhulu kakhulu wafunda okuyinto esiye siyiqhuqhumezele kakhulu noma siyishayile ihlombe ukuthi umuntu wesifazane noma umama othatha ingane ongesiya ayifundise lowo muntu usuke inikeza isinkwa ukuze ngelinye lamalanga ingayitholi isinenkinga yokuthi ingazazi ukuthi izohlanganisa kanjani empilweni siyambonga kakhulu umama owagwanela kwaNdlovu ukuthi wayimthatha wamfukamela noma engamazi lo muntu wesifazane owayishiya kuye ingane eminyakeni eminingi eyedlule kodwa akashonga ukuthi lo muntu angimazi lengane ngiyayilahla kodwa wayithatha wayenza ingane yakhe kade wayinikeza isinkwa iyasho ukuthi iyile nase-university okuyinto enhle kakhulu ekhombisayo ukuthi wathola ikhaya elinemfudumalo asikuqhuqhumezeli ukuthi abantu besifazane befike benza izinto zabo kusemnandi bejole benza izinto zabo ngendlela yabo qede uma sekuneyinkinga bethatha izingane behambe bephisana ngazo noma beyinika abantu abangabazi ngoba ngelinye lamalanga kungenzeka kube ukuthi ayibi nenhlanhla amahle abenayo ukuthi athole umuzi ofudumele omunye umuntu uyayithatha qede naye ayishiye emgwaqeni ngoba vele akayazi nemvelaphi yayo futhi akusili ijoka lakhe ukuthi ayikhulise asikuqhuqhumezeli neze lokho yingakho kuye kuthiwa abantu besifazane preventani yenzani izinto zokuvikela ukukhulelwa ukuze ungayitholi usukhulelwe ingane ongazi ukuthi uzokwenzani ngayo ngelinye lamalanga futhi ongazi ukuthi uzoyikhulisa kanjani yenza izinto zakho uyihlele ukuze ngelinye lamalanga ungaphili nezimfihlo ngoba imfihlo ihlezi nendlela yokuvela ngaso sonke isikhathi akukho ongakwenza namhlanje emva kweminyaka kungaveli konke kunesikhathi sakho yonke into inesisombululo sakhona okwenza namhlanje ngelinye ilanga kuyokulandela umama simbone eqale ephika ukhombisa ukuthi ubengafisi vele lento ubelele phezukwayo impilo yakhe yonke uyaphika ukuthi unomntwana kwahamba kwabonakala ukuthi cha phela awukwazi ukuphika kulongqondo usiteteleko ngoba ngeza kuwena sengizazi izimpendulo noma senginalo lonke udaba oliphathekayo ngawe
kodwa ngisuke ngisakunikeza ithuba lokuthi zichazele ukuthi ngempela lokho engikwaziyo kuyikhona yini. Gonyuluka, khipha ongaphakathi noma ukufihlile. Kodwa hamba abone ukuthi ngiyamehlula ngenkulumo bese vuma ukuthi yebo waba nayo ingane. Kodwa isizathu sakhe angisiboni isiphatheka ngesimo sokuthi uthi wayemncane, wayengeke azakwazi ukukhulisa ingane. Uwenza kanjani izinto zabantu abadala umncane? Ujike lapho ufike ngokuthi awukwazi ukukhulisa lowo mntwana ngoba nakho wena umncane. Kakade ubuqalelana uhambo ongakamele ngabe ufika kulona. Asikwazi bakithi ukuthi sithi lento eyenzeke namhlanje noma lesi sizathu sikamama sithi sona sizathu esiphathekayo esenza ukuthi ingane yakhe angayikhulisi. Umuntu wesifazane uwa evuka nengane yakhe ngoba osuku kwenzile noma umntwana usuke umphumela wezenzo zakho osuku uzenzile empilweni. Siyambona ke eseveza ukuyisola nokuthi abesingaqondile ukuzomchithela umshado wakhe, kodwa besizomkhombisa ukuthi okwenze phambilini namhlanje sekuyakulandela, even emva kweminyaka eminingi kangaka sekuyakulandela, and sekungenzeka ukumoshele lobubukhazikhazi bempilo noma lempilo othi uyayiphila kuyimoshe kuyiqede ngoba awuzange waze wacabanga ukuthi kungenzakalani kusasa, wacabangela imanje kuphela. Siyafisa ukuthi belithole uthando noma beyithole lento yokuphinde bezama ukubambana noma kungelula futhi singathembisi lutho ngoba bobabili bakhombisa ukuthi balimalile, kakhulukazi untombazane ulimala amahle ngesenzo sikama wakhe. Angizi ukumkhulumela kakhulu mama futhi ngeke ngize ngimjaje ngesenzo sakhe. Uyazi yena ukuthi wayenzani futhi uyazi ukuthi njengoba wayehlwanyela ukulahla umntanakhe wayezovunani phambilini. Mina Sithethelego ngihlezi ngisho ngithi ithi mawutshala namhlanje empilweni utshali into ozokwazi ukubuyela kusasa uyoyivuna uyidle. Yonke into inendlela yokuzikhipha, iqiniso linendlela yokuzikhipha. Musa ukuzakhela izinto eziyogiga phambilini ungabusakwazi ukuqhubeka nempilo. Kwenzekile ke namhlanje salifeza iphupho lika Amahle, samphendulela impendulo benazo besiphansi ebhamshela sakwenza kwenzeka. Thina Sithethelego Media nawe lapha ngasekhaya makuukuthi unenkinga uyafisa ukuthi sikusize, shona ku Facebook ufike usearch Sithethelego Media bese ungena ku inbox ubhala udaba lwakho kabanzi bese ulinda phela sikuphendule sibuye kuwena ngoba inkinga eziningi noma inkinga zabantu ziningi ezingenayo. Bese ungakhohlwa ukuthi qala nqa ukubuka lolu hlelo noma ungene ku Sithethelego Media uchofoze subscribe ukuze konke sikuphekayo kungakudluli ube ngowokuqala ukubona ukuthi nansi lentokazi isiyaphaka manje, nasi lesibhukabhuka sesilethile udaba, uze ukuthi ungasizakala kanjani ukuya phambili. Mina Sithethelego intokazi yakwaNdlovu sengisho njalo ngithi sidiscard ngingekho kodwa mase ngibuyile kuyacaca ukuthi izigi zeNdlovu zithini, kuyezwakala ukuthi yafika leyo ntokazi. Asibonaneni futhi ngokuzayo.